Ngiyanibingelela bantwana basebuthini bamaNazaretha egameni laShembo ngicela unyazi uNkulunkulu wethu. Ngibingelela nabangona amaNazaretha kodwa basanda unyazi emhlabeni jikelele. Namhlanje ngicela ukubuyekeza noma ngicela ukuphinde isihlabelelo esilapha ku-4 esilapha uMalazi kaShona. Ngoba kulesi sasiqaleni ividiyo ngathi iphele ngathi thanda ukuba mnyama uhwalala kancane kwasengasabonakali kahle khona bangibhalile abasebacela ngiphinde ngenze enye ividiyo. Namhlanje ngicela ukunenzela enye ividiyo uJulayi ngilabuthini bamaNazaretha egcawini ey'ndala kwezisibili kwezindala. Okay, singiyaqala. Sesegqabeni lesibili. Oh
Siseqabeni ke manje lesithathu lalihlabene lesiqede lesithathu siyakuwe lesi4 Tanti wemthandi wamasa Maria wamasa Maria ethande Wamasa Maria Wamasa Maria ethande wemthandi wemthandi wamasa Number 5. Wemthande wemthande wamasa Maria wamasa Maria ethande olule sesamanje kuqalaba 4 walisihlabelele Tanti wemthandi
Alright, sesamanye egqabeni lesi-5 lesihlabelelo. Ngomthetho wokuqala aba-5 olesihlabelelo uyibhansela nje. Umthetho waso namagqala awu-4. Bengizoshaya manje sekuyibhansela. Lokutelebhe. Chikoza, siyachikoza le manje. Ay, lapha ngiphethe umfoka Khumalo, uNathi Khumalo.
nathi siyabonga cameraman akubuthi visualize kahle ababukeli babone kahle yonke into. Siyabonga nasikho 626.